This acronym, CREAM, resonates with what we are going to discuss today. Hence, it stands for Cash Rules Everything Around Us. Why do I opt for us instead of me? It is because of the fact that the conversation is around the story of Ubhuku Lwamanqe, not around me personally. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Ubhuku Lwamanqe obhalwe ngu-EJ Mhlanga. Senza inkomba umbuzo mude uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa INDIKIMBA NOMLAYEZO. Ngaphambi kokuthi siqalise, let me do the following. Let me acknowledge everyone that is here, old and new subscribers alike. Guys, you are loved, valued, and appreciated. Let me extend the appreciation to our visitors. Please stay here and consider this your new home. As you do that, please spread the word because this will assist the channel kakhulu. Indikimba esizoyidingida namuhla yilena ethi uthando lwemali. Sizoyiyamanisa kanye nomlayezo. Indikimba yethula amaqiniso nalokho okubalulekile. Ingakho nje sithi indikimba ingumsuka wento ethile, ingumnyombo, umongo nengqikithi. Indikimba yalombhalo wobuciko ithi uthando lwemali. Abadlali balombhalo wobuciko bayikhonzile imali, ingunkulunkulu kubo. Yingakho nje belahlekelwa unembeza, bengenaso isimilo, benza okungafanele. Umlayezo ilokho umbhali ahlose ukusiqwashisa ngakho, asixwayise ukuze sikusebenzise njengesifundo, ukuze sikugweme, sikuqaphele ukuthi kungenzeki kithi. Umlayezo sizowethula ngokusebenzisa izimo zokukhuluma ezahlukahlukene. Unkululeko kubheka, uyayithanda imali, uyayigqamisa le ndikimba, ufuna ukukhokhelwa. Uma kungenjalo, umendo kaPhindisiwe uyoshabalala ngenxa yezimfihlo azaziyo ngoPhindisiwe. Eyokuqala ukuthi ulishende lakhe, uPhindisiwe uqomile kanti ushadile. Eyesibili, yingane yabo bobabili uPhindisiwe ayizala ngaphakathi emshadweni. Okwesithathu ukuthi wathatha icala walithwala, wagqunyekwa ejele iminyaka emithathu, eboshelwe ingane engayishayisanga eyayishayiswe nguPhindisiwe. Nkululeko ukhalela izimali zakhe abekade ondla ngazo uPhindisiwe. Ukhalela ikusasa lakhe eselichithekile lamuka nomfula. Umbhali usethulela umlayezo othi amathonya ayathonyana. Okwangempela utshwala bubila ngambizanye. Lapha zindala zombili zihlangene phezulu, ubhekene inyanga nelanga, ngoba uPhindisiwe uqinisa ikhanda. Utshela unkululeko ukuthi uyilesi esathunywa ugwayi sabuya neboza, ngoba yena akasayingeni indaba kaNkululeko. Utshela unkululeko ukuthi ijele kalimenzanga lutho, futhi uyoyondla ngani nje ingane engasebenzi. Umbhali
usixwayisa ekutheni okhanda lemtshelo kwabo ababili angeke bakwazisa nhlobo ukuqhamuka nesixazululo senkinga ababhekene nayo, ngoba bobabili bacabanga ukuthi bahlakaniphile. Akekho ofuna ukulalela aphinde athobele omunye. Umbhali usethulela umlayezo othi ithi ingalamba iphenduke inkentshane, okuchaza ukuthi umuntu angenza noma yini uma eqhutshwa indlala. Sibona uphindisiwe ngenxa yokungabi namali, kwazise uThamsanqa usathe shelele nguye loyana eqonda kunkululeko. Sicabanga ukuthi nguyena owameshela phela ngoba efuna ukuthi unkululeko kube nguyena omondlayo. Uthando lwemali lwenza usikela agcine enza izinto eziphambene nalokho aqashelwe kona emsebenzini. Wenza izitifiketi zomgunyathi. Nguye osiza unkululeko ekutheni aqhamuke nesitifiketi somshado okungesiwona, asibeke phambi kukaMathonsi noma Mhlongo unkosikazi wakhe. Uphinde abeke nesithombe somshado esiqinisekisa ukuthi lento ayikhulumayo emayelana nophindisiwe ikhona kanti ayikho. Ngalesi sigameko sokufakwa kukaphindisiwe ezimbukwini zamanqe, umbhali ufuna ukusethulela umlayezo othi iphuma kwamsokoci ingene kwamsokoci, okwala aphiphithe. Uphindisiwe ubecabanga ukuthi le ndaba izophela. Uphinda akhumbuza unkululeko ekutheni bavumelana ukuthi uma uThamsanqa esebuyile bayoyekela yena aqhubeke uphindisiwe nempilo yakhe efaka abakwaMathonsi phakathi. Ubengazi ukuthi izikhukhula ziyeza. Ubengazi ukuthi ubalekela unkululeko nje kanti usezozifaka kolukhulu utaku, okwangempela uyangena uyabisha ezimbukwini zamanqe. Ubengazi okwangempela. Sibona uphindisiwe ebalisa ethi ukube wayazi ngabe wamtshela uThamsanqa. Yingenkathi kukhala ucingo bebuya esontweni olwabaxabanisa balala befulathelene. Uyayithanda imali unkululeko. Uhlanekezela amazwi kaphindisiwe athi zana neprojekthi mina sengokusiza. Bengazi ukuthi unkululeko uyobona ukugqekezwa kwebhange kuyiprojekthi. Nophindisiwe uyayithanda imali. Simuzwa ethi uzobeka imibandela yokuthi uma unkululeko eseyitholile imali naye uyomhlephulela ngoba uyobe engasenaye yena umuntu ombhekile ozomondla ofana noThamsanqa. Uthando lukaNkululeko lwemali lumenza abone ukuthi nalezi ndodla azozithola ebhange forum azanele. Yingakho nje esethumela uKholekile omunye wezintombi zakhe ukuba akhohlise ayenge aluthe uphindisiwe ukuze uphindisiwe abe nomqondo wokuthi uThamsanqa kufanele asocongwe ukuze kutholwe imali yomshwalense nemali yasemsebenzini. Ngempela ubesho entshweni ngoba uphindisiwe naye unawo lowo mqondo lowo. Uphindisiwe uthi angeke ahlale nendoda iminyaka emihlanu
aphume engaphethe lutho. Uphindisiwe uthi uThamsanqa unemali egcwele amabhange. Uyayithanda lo muntu wesifazane imali. Yingakho nje esenza itulo lokuthi uThamsanqa lo makenzakaliswe ngoba vele sebehlukene futhi akayobuye amxolele. Utshela ukholekile ukuthi wabona islip uThamsanqa ayesikhohliwe ngemuva kokukhipha imali emshinini esasisho ukuthi uThamsanqa unezindodla nezizumbulu zemali emabhange. Uthanda imali uNkululeko. Yena nabangani bakhe oSikela noMaqoma noKhabalethu basabisa bahlukumeze uPhindisiwe nonina ukaMakhangela bayabathumba. Isigameko sokubathumba siqhamisa ukuthi uNkululeko akabathembi. Uphinde asho kukholekile ukuthi akaseyubuyela kuPhindisiwe ngoba ungamethemba kanjani umuntu ofuna ukwenzakalisa umuntu obekade emthanda njengoThamsanqa, emnakekela, emenzela konke. Ngalokhu umbhali uqonde ukusethulela umlayezo othi amaqili kalali ndlininye, amaqili kawathengani futhi kawakhelani. Uphindisiwe uyayithanda imali. Simbona esesele yedwa ebhange, eboshelwe esihlalweni, esecabanga imali ayishiye ekhabetheni ubekade kufanele ukuba ayifake ku-ATM namuhla ngoba izolo akaphumelelanga ukuyifaka. Uyaziqaqa aze akhohlwe nokuthi ikhamera akayicishile, iyona eyaveza yonke into. Uphindisiwe waboshwa kanti noNkululeko naye waboshwa. uNkululeko wanikezwa iminyaka engama-30. OKhabalethu kanye nawoSikela banikezwa iminyaka engama-20 kanti isigwebo sikaPhindisiwe saba iminyaka eyi-7 kwalengiswa iminyaka 3. Umbhali wethula umyalezo othi lukhona usuku oluyisilima lapho lowo okade enza okungalungile eseyikhotha imbenge yomile futhi ewukhomba umuzi onotshwala. Umbhali uphumelele ukwethula indikimba nomlayezo. Indikimba yothando lwemali ithinta abadlali abanjengoPhindisiwe, ukholekile, uNkululeko kanye nabangani bakhe. Le ndikimba futhi iphinde yethule imilayezo eyahlukahlukene.